Oh mhlambe la angiqoshwa nguye lo bhuti wenu mhlambe niqoshwe ubani endlini? Sicoshwe uyimakoti. Mase si-check-a njengoba ngisho ukuthi kudala sihambe. Sathola ukuthi indlu bayithenge nge-90 rand. Hayi khona negative Moses. Uthini ngale nto Moses? Manje yena umakoti uhlala nendoda ekamereni lika mama ami nobabami. Ungeke umfazi alale indoda empedeni kayise. Moses. Mina ngikwazi ukulala nendoda hayi. Kulala ngani? Moses hamba qosha lo mfazi wakho lapha endlini. Uyakusala. Angishade kayingaki. 2099 yilaba divorce khona. Ameni kancane. Ngoba the last day azohamba uMoses bahamba vele bacabene nobaba. uMoses wahamba shaye ubaba ngencindi. Amanye Moses bayalamuni la ungifake kuwo kodwa mara Moses. Yena lo makoti angitshela ukuthi mangabe ngilala nobhuti wami uzongithengela impahla ubhuti wami. Nayi ndaba enkulu. Yes. Wakhipha ibhodo lapho phezulu mama khona walichamela. Ngaba Kamakoti. amanyala lawo. Isikhwakhwalala. Muhlolo. Uyabo ukuthi bekafuna yona le ndlu lo mfazi. Hey Moses. Hayi khona Moses. Sanibonani molweni lo child umelanga ngabushe. Again depending on what time you consuming this video or watching this story. Nangu la sikhona ke namhlanje ke. Ngise Davidton. Angazi kuphi ne Davidton mara ngise Davidton eduze ne fax station eduze nase hostel. Auto doctors ngathi lo business ke le. Masizwe. Enda varmi. Kakatona varmi. Awuna. Hey, bamvenda mathini. Or siyaphela wena sakho la. Ngiyasazi nyane. Okay, thank you. Mamela kunabantu abangibhalele bathi bala. So manje ngiunderstand ngoba ngibona ngathi dawe business le. No. Business kabani le? Now a business lethu le auto doctors. So when RMI approved workshop, we deal with mechanical services and repairs. So we are based in Davidton, bus shed 31021 corner Alliance and Maroleng, just opposite Machuten. So we basically fix cars, repair and do maintenance. Oh. Yes. So labantu abangibhalele uyabazi? Yes. Sibhalele umama nabo mamncane nabo malume. So yibo abantu ozobukhuluma nabo. Abazali bakho? Yes. Okay. So une business? Yes, nasirana business la. Niyenzwa ke bafowethu ke lapha emakhaya before ngene emvuthwandaba ke ngibona abazali bakhe ke. Umkabi lo uneshishini ke lana usesithengisile uqedile. Ama number phone wakhe ngizowaveza ofuna mawunenkinga yemoto ufuna naye. Nizokhulumisana ndoda ungabuyi scam, awusi scam. No, as a scam, but we are RMI approved, we are trusted, we known in the big offices. We can fix anything. Umfana omncane kanje business imoto zingaka nabantu bakuthemba ngale moto zabo la zingaka ezila. Yes, but siyalungisa yonke imoto. Ubani ibizo lakho? Ayanda. Isibongo? Hlabangwana. Hlabangwana. Yes. Unangaki? 31. 31. Yeah. So ngenza ne twin brother yami ande Hlabangwana naye, so we pushing together, yeah. Nawo ke amawele kavusile ke bafowethu lapha emakhaya ke. Yeah. But anyways ethiye la ngiyekhona kulokuza kubonina. Ngoba kuthiwa ngesiZulu ngibizonyoko. Ngibizonyoko. Mangambe ke ngiyobona onyoko ke ukuthi onyoko bangibizeleni. Basaba umuthi bangakupha bomama ke. So lento le uyicale ngile business. We started 2021, so we've been pushing since 2021. Oh, alikwela mali. Yeah. So did you go to school for this? Okay, basically Mina, I did financial management and accounting, so I do basically the management, and my twin brother we always go into do mechanical engineering, so he's the one who's dealing with more of the mechanical side, Mina I do the managing. Hey, what a combination. Yeah. I should have a segment like on this. In the video specific like with your brother. What you guys are doing is amazing. Yeah, thank you. Yeah. Oh, now abantu abadala. Okay, bafowethu la bangangazi ibizo lami ke mina nguRavele mavujimbuja mona khoro ndingwanda yatsa ngosibiza into ito. Ndingona bachuru no so phakathi songo songo nje tume kuti batawana. Angihlala ngedwana ke namhlanje ngihleli nomndeni zonke mangaba okaphelile. Umndeni yabona mangihleli nomndeni ya uyazazi ke lo mndeni uvese uzibike. Ngihleli namahlabangane ke lana ke. Hlabangwana. You see, that's why I hate to introduce people because often I got it wrong. Or I get it wrong. But nevertheless, yeah, introduce ukuthi bawubani and like bangibizele it. So angazi usicala kuphi ke. Sicale ngapha. Yes. Baba bathi mangicale ku
Hayi Moses sondeze kuyi microphone noma ngebeka la ya. Ibeke kuwe ayibambe ngesandla manje ukuthatha ngicabanga. Mina ngibuza isihlabanga. Ekhaya uselugezana 850. Let me make things easier. Bana sina umechanic so. Khuluma Moses. Ekhaya uselugezana 850. Ngisibongile Hlabangwane mina ekhaya kuselugedlane 850 size ngodaba lasekhaya lasendlini yasekhaya ubhuti wethu wakhishwe endlini umntombazane sasithi umakoti wasekhaya wamkhipha ekhaya ambophisa amkhipha ngama protection order sizele leyo ndaba la namhlanje. Siyabonga. It's okay. Mina nguPaulina wakaHlabangwane. La size ngendaba yasekhaya elugedlane 850. Ngendaba yoMakaneli Hlongwane ohlala ekhaya ukuthi sifuna ukwazi ukuthi aze asale ekhaya usala kanjani kungekho umntana kaNombuyiselo nokaJerry phakathi kwalakhaya. Mina nguSekina Hlabangwane. Sondeze mlebeni khulumela phezulu. Usakina. No Sakina Hlabangwane ilasborn yaka Susan no Terry. Ekhaya kuse 850 lugedlane esathi ubaba makashona uNeli wangena noMoses singazi ukuthi ngendlela ezinjani bathatha indlu yasekhaya. Siyabonga. Thank you. This video is sponsored by Foslo Fitness Gym. Foslo Fitness Gym itholakala eFosloras, meaning ukuthi mawuhlala eSprayed Katlehong, Thokoza, Sprayed View or any other place near Fosloras, you're welcome to come and join us at the gym. Le gym ke akusi gym kuphela, it also has ama activities athize such as abo boot camp, at time nama trip athize ukuthi akhona zoyiloko gym and any other thing you would like zifana. So i-gym ke lena ke is designed for almost any categories ongacabanga ngawo mhlambe womzimba. Mafuna ugain weight, you can join the gym. Mafuna lose weight, you can join the gym. Mafuna kuba usikwamkwethu uStivan tough guy, you can join the gym. Now let's continue with our story. Alright, yembukeli ke lapha emakhaya ke uzo understand or like uzokhumbula ukuthi la sikhona khona semafemini abantwana amawele lawa yithu ngathi azalwa bani lamawele. Sibongile Hlabangwane. Okay, yeah, amawele kaSibongile la busy ke lana ke ama customer funa imoto zawo so basebenza ke abafana maloku uzwa kunobukhwishi ukukhala ipanere nani nathi yabona ukuthi njani sinje ngama 15. Right, let's get back to it. Ngicela unike lo mlisa lo lento azibambe lento lengesandla sakhe baba uzophendula la isondoza la kuwe la lento la so yabona mambe kanjani kopa la. Yeah. Yes. All right. Ngibazwile bakhuluma la kibonke ne. But ngathi into la ingawe la. Uyi first born? Ngisengahla second born kubaba. Ngifimi second born kubaba. Uyi first born kubaba. Yazi. Lento le kuze ingabi nenkinga ngoba mhlambe mase sikhuluma mina nawe lapho. Yogcina ukuthi microphone yami lapho. Let's do this. So uwomdala kulabantu enhleli nabo la. Uthengise ngomuzi. Kahle unala right but it's Kwenze njani baba? Lo mama lo ngamthatha kumuntu ongumthandayo sithandana kumuntu ofale kuwe. Umuntu wayosendlini. So mokuqala nokufika isikhathi saka Mandela in 1994 and then kuba wavele beseyanga kwashokini. Ngithatha bazenza title deed holder. Title deed owner. Holder. Okay. Kade ini. Yeah. So ngahlala nalo mama osendlini manje uNeli. So uNeli usahlala wangidivorce. Mase divorce ile wangimama protection order court manje sengingani ngiphuma endlini. Manje masahleli mawuba the problem ngigijima police station ngapho. Boshwa mina. Khetha ukuphela ngaphandle. Sengihlala emqashweni manje, sengumqashi manje, ngiyekhaya. Unangaki boy?
manje na 64. Okay. 64 years. You don't look your age, I must give you that. Even if no manceba, but you still look young. Mangubhekile bengathembi ukuthi una 64. Uyazithanda. Manje ukarape ubani uyuneli? Ukhula mshushukela bona lehle kunjani. Oh, sorry ngithi mhlambe bekakuqepha lo neli ngamabhodlela nani. So manje uneli ukhipha endlini. Usose umcashweni. Semqashweni. Ngokwenu. Unabantwana bengaki noneli? Bawu-2 abafana. Abantwana bakho bayi-2 abafana. Usho ukuthi abantwana bakho abafana. Utsho yena phela manje fanele Hayi, angisho uwe nawe obe thina besingekho phela ningacima ngisibani ebusuku abanye abantu balele. So wena sitshele ukuthi kuhamba no abafana bawu-2. Uza ubuphishana lo munye nokumthuko lo mdala. Bamtshela la kusukini hamba yekini. Ngibona ngikambophisa emodabini. Angiphendulanga. La bantwana la uboyi-2. Usho ukuthi abakho la bantwana besendela khona. Out doubt. Okay, kunenye into engiyaziyo angisho mina like specific ngamadoda ngoba nami ngindoda. Angizwa ngithini. Amadoda asilivumi should manginejazi. Yabona mangingaba nabantwana maybe like let's say maybe like 5 yane. I4 ibe yami ane lo ngaba kusowami lo engithanda kakhulu kuba ile jazz uyathola kanjalo ngoba i2 ngithanda ama jazz kakhulu angazi yenziwa yini lento leyo uyathola but okay it's fine ke nabantwana abayi2 ke babafana no Nelly angeke bathi ngiphikisa bangakana nabantwana bakho umunye lo mdala wa 81 80 something 83 umntana umfana waka 83 omunye wanini 89 bakuqoshe nini ndoda konozi 20 ngaki ngisakho 2014 na 2013 bebengakana nabantwana bakho lo munye basemncane lo mdala wakasibo kumsiswa le Eastern Cape mara bese kamdala ngizocala ngathi ngidawuthanyana into ukuthi like labantwana bakho because it's very rare ukuthi yabona mina ngizela ngoba babafana mina noma ngibhedile angiboni ukuthi umfazi angangicosha abantwana bami bafele phakathi buhle butho likaZulu ubaba kasekho ubaba like bamcoshile uyababophisa kufanele ukuthi bafele phakathi because naye lo mncane ubuya khona emaseyilini naboshisele khona lo ubushiso manje uyimama kanti le media yakho njani wena uhleli something like if past December wonke njengoba la umdala manje sizoboshwa ngoba okuneni sibonge Ngisakhumbula uboshweni. mara I think uNovember njengoba ku March manje umntana wakho semodapi njengoba sikhuluma ubushiso uye nomfazi wakho wena umfazi wakho wena lo mfazi bomthathephi lo le media yakho isifo sakiba vele oba nomakhe bokuphisa obufu abatala bakhe bafana uma no mama kani lesikhathi sinamabhunu amasotsha bewake babelinda amasotsha bashaya nje amasotsha kabuhlungu kutrapa babani abala utona abafana bakhe la isifo kusho isifo salapha kibo lesikuthi fala babo sibosha so wena ungena uwazi ukuthi la kunesifo esithize manje mamela ke inkabi yami ke uyabona into oyenzile ukuthi ufake ebathini i-cost inkinga engakanani because lana angihlelenga namantombazana la rona bafana la lo ubaba lo mnomzana uyambona umbhekile le intombi lezi abomama laba zivuthiwe le ntombi lezi so yonke le nto le kuze la kuhlale la manje la it is you now bakuxosha bakunika in protection order yabaleka na ushiya umuzi ngisazozwa ukuthi lawo bona bakhishwe yini endle kuze ukuthi la bakhishwe yini elokuze endlini or mhlambe la anixoshwa nguye lo bhuti wenu mhlambe nixoshwe ubani endlini Sicoshwe uyimakoti. Ende wasicosha yena ubhuta sesendlini angakhona ukusikhulumela ngoba ngikhumbula ukushona kamama ukushona kababa ngahamba ngaya eSoweto kagokwami then eSoweto bengifunda makufanele ngize ngapha endlini bekaba nama remarks in
Kwesithathu uthola ukuthi ngicela impahla like impahla ngoba ngisemzini yabantu le ngeke bangenzele something yena lo makoti angitshela ukuthi mangabe ngilala nobhuti wami uzongithengela impahla ubhuti wami manje kusho ukuthi bekuyiyo yonke leyo nto kudala wasixosha ngoba nalesikhathi umama saphila bekangamfuni umama every week bekeza weekend azafika thukane ekhaya umama wakhe abuye bathuka umama kube yileyo nto uma asaphila umama owashona kuqala kwazoshona ubaba emuva kuloko kuyileyo nto ukuthukana every weekend. So lento masenzakala during that period bese banabantwana nobhuti wakho bese banabantwana bekuyi-1 Clive Clement ayi-1 ngoba ngikhumbula ngelinye ilanga wakhe waza umama khona azothuka uma makathuka uma wahlisa ibhodo uyazibona mos le itofu zakudala lezi bezinama labo novi abakudala ngithi beba ama like i-oven phezulu wahlisa yes wakhipha ibhodo lapho phezulu mama khona walichamela Wakameli yeah nayindaba enkulu yebo bekazoyenzani ngokwenu bathuka umama bebathuka umama vele always shuthi bekathi makangalala ngendlini kuze umama khona azolwela umntanakhe shuthi makalwa similalwe noma ngendaba yokuthi umkhonyana kandelanga nomntanakhe ndoda indaba zalala kwendaba zakho sisa kakhulu sangalala ngikuzwa kahle le bathi le ndaba zakho umama zala wakho bekafika bekeza akhumula idolos akhamela ibhodo lakini ekitchen hayi ukuthi uphumela ngaphandle ekitchen ekitchen abantu bahleli la mara lo mkhuba lo wawuzwa wathini wena uningi bathi ungakhona ukuthi kuthiwe nene amanyala lawo isikhwakhwalala muhlolo umama uyakwazi bekangakhoni nokusilwela naye bekangasilweli bekangamlweli umama Moses naye bekufana nje ukuthi naye unikele ngathi bekanikele khona la umunye unyaka watshela uma ukuthi uzobulawa into encane and for sure uma washona uma sazi ukuthi yini yambulawa into encane so mama washona wabulawa vele into encane wabulawa into encane ngoba sazi ukuthi wabulawa yini konje wani igama Moses Muse Moses indaba zakho mama kushonile nobaba ushonile umakoti wakho bathi umakoti wakho umfungela ukuthi wena uzambe ngento encane uhambe ngento lezidala encane akazi ukuthi umama udliwe yini kahle komulosho ngoba bathi i-TB ukubasho udokotela lokho kodwa nobuya usisi omdala ukamama kamkhulu eAustralia indoda yakade akasusho ubaba mama esarka so ngangekho mina ngazwa yini emphethe bekuyiyo leyo nto encane ngoba bathi ushukela abanye bathi akusushukela bathi TB abanye bathi akusi-TB uma waze washona ungatholakala ukuthi ubulewe yini okusho kona ukuthi wabulawa yileyo nto encane ngoba kwa ubaba wabulawa yinto encane ubaba wavele wakhohlela igazi esibhedlela ukushona kwakhe lento mazenzakala ne ubaba kushuthi uMoses uthathe umfazi ubaba bekasaphila noma bekasaphila wahlala naye endlini yes bahamba kuthe makuhamba isikhathi uqeda ukushona kukama bathutha bahamba baphuma ejardini ubaba shuthi ukhona ejardini so ngalelanga ubaba bathi ushona ngale bekuyi Monday ubaba ushone Monday ubaleke esibhedlela ubaba Sunday athi uzolungisa indaba zendlu makufanele ayolungisa indaba zendlu ngathi wabambe kubaba wabuyela esibhedlela wavele washona ubaba leso sikhathi makaqeda ukushona like masizova umkhono like umphanga like ekseni ukuthi ubaba ushonile ngalenkathi bese bathutha babuyele ekhaya
aba Moses yes Moses yes Moses. uletha istovu uthi bazithi sizobheka ngale stovu after that beba nawo lonke bahambile bese banesikhathi eside iminyaka mhlawumbe yes bese baneminyaka how many years maybe hayi 5 years bese bayenzile ngoba umama ubaba ushone umama sekana 8 years or 9 ashonile 10 years ashonile ngayo wonke lo 10 years bebangasahlala ekhaya so is baba bebangekho endlini for 10 years yes washona ubaba yes babuya ubuye nenguduso yakhe same day yes same day yeah like angithi sivo manje kuseni ukuthi baba ushonile so thina sisamangela ukuthi sisaclean ekhaya bona bathi hayi balethe itovu ukuthi sizobheka in ngoba kubuya kwabo Moses madlisa ama team le team iluza kanje is because of Moses so mina engicelayo lona before ubaba azoshona ne uMoses weza kubaba wathi ucela ukubuya ubaba wathi kuye mntanami ungabuya mangabe uzoza uyi1 yabo ushiye umkakho ngoba umkakho uloyo bekahlula umamakho so mina uzongenzani yebo wena mawuyi1 uzobuya for sure ubaba wasitshela wathi Moses bekala ngamtshela so mina ukuthi makayi1 angabuya ngoba umntanami angabuyi but angabuyi nomkakhe ayifikile landelayo sonto zingakho washona manje basihleli so njengoba sihleli so ngicela singalwi ngoba ngiyazi sizoenda makukhulunywa into so sigcina sesilwa baba ngifuna ukutshela manga ngoba yabona sikhuluma into enjalo yabona sikhuluma kanjani into so angazophelelwa inhliziyo bese into yakhona inga-end up kahle mina bengicela ngani sicela ukulungisa sikhulume lokho okukhulumekayo so that kuzoba ne-closure kuwo wonke umuntu and then qhubekele phambili angisho manje yazi mhlawumbe mangibuze lana ne mina ningibizeleni la thina into esikubizele yona ukuthi sifuna ukuthi aphume uNeli ekhaya yes ngoba sathi sesinama sile police station sile emakhoti sile kuba policing forum sile kuma chief lama bona lama chief omandebele lawo yes hayi mina ngazi sukapi sibuya nase ejobek ikuphi kanje Marshall Town pro bono nakhona mina ngazi kusuke kwenzakalani ngiyacela kakhulu ngathi ngithemba ama appointment asikhona kwalandelela ngoba bathi thina amantombazana yithi sibadonsa ngempumulo abona abanamali sinokwenza izinto ezifuna imali abanamali and mangabe kukhona lokho ukuthi fanele kiwe lapho la iduze bayakhona ukuza bese mara magiwa ngaphandle kufuneka imali zokuthi sibhadale lapho abaphumeleli manje ngicela lana bosi nina nihlala kuphi manje nihlala kuphi and why maybe like interview siyenzela la elokuzeni workshop ukuthi asinakhaya mina ngisemkhuphini ngapha eEastville ngihlala emkhuphini ngapha eEastville ngicela bohlala la bengihlala khona la workshop la kuphi la khona la la emkhenikweni labantwana bakhulele la bakhulele la abantwana bami bakhulele la 20 years hlala la workshop bakhulele la ningene kanjani la workshop indawo kabani kusho ukuthi khona omunye usisi usisi wami bekasebenza kuyo then adinwa ilento ukuthi njalo makafuna usisi wami akamtholi usisi wami ukini emkhukhwini wathi ake angize ngizohlala la ukuthi makafuna usisi wami azomthola ngahlala khona 20 years hlala wena maglazana mina ngihlala eMkhoba ngaba naleyo nhlanhla ukuthi mngane okay ngisemkhoba mina all right ukabani sibongo Gahwede ngiyambonga uGhwede akuphuthela umntwana hayi lesiphuthile ukuphuthile ngiyabonga okay indoda ilokuza ikhalati lami ihlala kuphi mina nginendawo yami okay
Lezi microphone. Okay. Hey, ingaba inkulu ngabisazeke. All right. Yeah, no, bafethu angisho ukuze into isolveke nesithola isixazululo. Kumele cala silande emuva. We need to know the beginning of it. Yathola. Once we can get the fundamentals ukuthi like iba ngoyini angisho lo makoti akazalelwanga lapha kini. Umuntu okuza alethwa umuntu othize ngisho umfowenu angisho. Yathola. So now, unfortunately, the phone is from Kathleen apart like Nong. So almost like 5 people back showing apart. 2 made it against the event ayo. 2 is a safari na manch. It's not right. Niyazi ke la kulo show ya mani. Mani ngitshela iqiniso will be good. Yes. Ane? Yes. Mina ngifuna ibalance nje kuphela. Yes. Angifuni court, angifuni ukuthi ini kanjani. Yathola. Mhlambe ningibizela workshop la niyaphosisa nikhuluma amala nithi banikhiphe ngendlini kanti kukubo loyo sisi loyo yathola so mina will find out because ngizofuna ukuthi kuyiwe kulo sisi angichasele kahle ukuthi kuhamba yabona ngiyangizwa Amen. ngizokhuluma indaba zokuthi kunokuthi manikhuluma somhlambe nizolo hayi ke le inkinga le ayicali ngani akusumhlolo ziyenzeka izinto la ngaphandle hleze ngibizwa mina mase ziyenzekile sibona ukuthi la siceda kanjani ngiyangithola khona ke lento nekwenziwa abantu besifazana la ngaphandle uthi wena mawuthanda umuntu ngokwendalo naturally so yezo lo muntu esebona ukuthi ngathi uzokuluza akwambele phambili so inkinga mase bakwambele phambili they don't even take 1 step ahead some they take 6, 9 steps ahead of you. Yabona. Udliswe. Nezinto ngemelanga sidlu umntwana omuntu. Yangithola. So angeke ngene kuzo like details. So lezi zinto lezo masozidlisiwe. Ugcina ungasazi ukuthi emnyama yipi. Ebovu yipi. Yathola. So ngicela singaphelani inhliziyo. Yes, thanks. Yeah. Naye akazenzanga ubhuti Moses mhlambe kanzi lokho uzuthanda uyabona makenza uthando base mhlambe wadla nokungadliwa Amen. and masodla ungadliwa vele iyenza ukuthi ube nesiloko nomndeni wakho but for the fact that like last wonke nayo la mhlambe kuya ngokuphuma Amen. because akungapheli Yes. ungapheli uyahlola nokuhlola yo kuyaphela mbukeli wami lapha so everything as time goes they do comes to an end so mina I think kungaba right or like ngcono ukuthi ngiyozibonela ngoma amehlo kunale ndluleni ikhuluma ngayo ukuthi ikhona na yabona but it's an incredible like but in a story what you say ukuthi nikhishwe nonke nikhishwa like umuntu eyiwani kushuthi kahle kahle nithemba nabo hlabangwane Amen. hlabangwane kushuthi lo makoti lo mfazi lo kahle kahle uhlabangwane akabafundi ukubabona ngoba nawo amahlabangwane amancane ahlala endlini udamana ukubabophisa God knows ukuthi lo munye umntwana umbophise lo senithi usejele manje ukuthi umbophiseleni nalomncane ukuthi bambophisele lo mntwana uthe what the charge bamthathe ngani angazi check ngani ngoba uyembona kwalomoda Moses wena kwathi ndaba nomndeni wakho wena mhlambe sothi lo chief mhlambe bangidlisile inini kanti kwawena nje kuphela isandla sokubaphatha umfazi mhlambe bonganaso zidinga ukunakakala lezi zinto izitshe ezithakathaka lezi Khona ngominyaka bhane sathi masiya la kulama labo chief laba baka abubabu laba abosikhosana ngapha yes so bona ngendlela bebeyibona khona bathi bacela ukuthi futhi kwakuyinto ebesivelele masihamba sibuza ukuthi kumele soyenza umsebenzi ekhaya nayo indaba enkulu yes so saya ene ukuya kwethu masiya besihamba si3 nomntana ka auntie masifika laphana wa shuthi siye angazi ukuthi siyeza kubuni lokho siyeza angazi ukuthi siyeza wasibona vele sesingena
wathi makapheni makatsho umntana ka-anti ukuthi size la ngoba kumele senze umsebenzi la ekhaya senzele abazali umsebenzi wathi anyeke bawenzele la umsebenzi ngoba kukwami la and abanayo ne-right ukuthi bangene la umakoti uthi kwakhe lapha yebo gwala waphetha watsho nje kanjalo sisi wami kahle kahle la yazi ngathi kuhlale la kule ndaba elendlule angisho uMoses ukuze i-tackle ibiza abantu sifuna ukwazi lokho nathi ukuthi uyithole kanjani naleyo title deed asazi ngoba kwi-permit ubaba wamkhipha yes amaphepha ngiwaphetha yini lodgers permit yes khona yes lodgers permit ubaba wamkhipha yes sizopermit akekho ku-permit uMoses unephepha elisesayidini lakhe wamcima baba ngathi cishe ngathi sipoko ngisithandayo lesipoko ngathi sinawo amaphepha baba ubaba wayibona lento kwakudala ngoba dala iyenzeka lento uMoses bekangakholwa ukumlwela umama mabacabana noneli ngoba bebacabana noma khona la endlini bekangakholwa ibambe lapho Moses i-tackle deed bayithole kanjani i-tackle deed ibiza abantu biza manje kanjani bathi ngesikhathi angishilo bathi ngesikhathi kuphuma ngale ejele kwathiwa izindlu fanele zibuyele uzibuthela abanikazi and then sathi bathi masanisa lapho bathi title deed holder zange bathi title into yabo title deed holder ubaba bekasaphila hayi besangeke so bathi is a family house use oyimancane use you are a title deed holder magistrate okay wena umagistrate nihlangane kanjani nomagistrate mina wafika ubhuti omdala ubhuti wena ubaba omdala bekana umfazi abo2 wafika bathi no ofisini safuneka kunento njengaleyo so masifika lapha ubani bekana umfazi abo2 babakho bekana umfazi abo2 uba bosizalayo before kufika ubaba Jerry Anmini kancane yazi liyathakanya biyano nobhuti kababa unizalayo baba yes ubaba unizalayo beseka nabantu beningaki thina kumama sinje njengoba usibona kubaba lo osizalayo unomuzi wakhe nabantwana akushuthi umama omkhulu bekano unomuzi wakhe ubaba unizalayo yes obesekazela ubaba lobe kathatha umamenu ubani lakini lothatha umamethu nawo shuthi kahle masikhuluma iqiniso umnikazi womuzi nakho mase sesibeka ngalendlela esesiyikhuluma ngayo ngalendlela afuna sibeke ngayo ubhuti omdala shuthi umuzi nanku umuzi wakhe nanku umnikazi womuzi losululayo last born yes and uyu umntana kababa kwalo baba esikhuluma ngaye lo baba nikhuluma ngaye uye umnikazi walendlu yes ubaba lo okay yes unemuzi wakhe khona same street same ngaphi Back Street ubaba ukuthi unomuzi wakhe Back Street yes and then wase masekashonile nase nithathwa umameni wathathwa umfowabo yes ubaba omncane omncane yes waqhubeka yes wazalwa wavela yes wazalwa umagcina lo yes okay then ubhuti yena uzalwa uzemva kwakhe emva uyo mdala kuze yena kuze mina kuze omdala yimo nanko mdala nale mdala uyu Moses yes bese kuza ubhuti bese kuze Fred bese kuza sisi bese kuze mina sigcine all right yes na indaba enkulu yes zwino kolori nimuzana angazi ngizulu nthini inkinga ane lo ube intombazana yes isibongo si1 yes uhlabanga yes kahle angisho baba bebazalo babo yi1 noma moyi1 yes hayi imbewu yakho iyafana yes kanti ke mkhulu yebo yeah so kumane mase suka sokuyini bantu mase nikhetha inkonyane ngamanje yes yebo nina into yi1 ki yeah yathola so manje akakwazi ukuthi umnikazi wendlu kube yilo ngikangithi baba ngokwesintu yes yes ngokwesintu legally
ngomthetho kamasipala ane ngibe ngingazi ukuthi uba kusipala yena usuka kuphi ngoba akusho kuvela ukushaya umthetho kamasipala baba khona ngazi usuke kuphi uwe illegal owner yes kodwa ngomthetho wesintu illegal owner kuba yi-first born but if the first born go Moses yet is menklo umnikazi womuzi yes yebo he's sane yes he can lead yathola ubabeni wayibona lento le ukuthi azangaphimisela ngomlomo bekumele iphimise ngomlomo ngoba nawo lamakehla kuyabhede ukuthi nina mase ngasekho nangu baba Why ubaba ke buthi ngakuvalanga umlomo ke ubaba uzubonisa ukuthi wayenza i-fake game bekadlala i-fake game ne akabhalisanga mina indaba zezindlu ubhalise nangu sisi nawo maphepha umuntu ubhalise na and lawyer uyazi ukuthi umshiye kwakhe ngoba waze wayomenzela okufanelekile kwakhe ngoba waphuma vele ubaba saphila so mayibuya funa nawe kubuyele lendlu le kungana semqashweni baba kuyiso sonke lesikhathi kuphuma ama-side kuphuma ini abantu basemikhukhwini ngoba kumanje sihlele emikhukhwini yena wayasemqashweni kulesikhathi samanje ngo-2025 2020 bani lo 26 kusesekhona umuntu osemqashweni one-ID omntana wala eGoli mangibhalisa indlu bathi ngendlu bathi nendlu kusho bathi lanto ubhalisa baba cheka amaphepha adinga aw unendlu wena wena uthini anisho kaje ngithi ithi ngendlu Moses ngicela ufundele baba imancane ukuthi uyabona ngihlangane manje ngigcina ngona amaphepha la Moses mamelela wena ne uthi ubizwe umfowenu lo munya ne omdala ne nami ngase ngiphuma esiporweni ke ngifuna ukwazi lakhe lobuhlobo buze kanjani ne bengakaqedi yabona like ngawe uyathola buti mina ngizwisisi le nto the way yenze ngakhona ukuthi ugcine kuwe ukuthatha deed ubabenu like one wena bomuntu ukuthi bekakekho endlini usemicashweni yakho ne two baba wakukhipha kuphometha ukuthi khipha lembongolo lakho lokuza kuphometha yathola ngiyabona ukuthi like akekho like sharp maybe like dutu amari ayekho sharp lana or kwamanye amarizini wakhe right uyashona ubaba wena nomakoti wakho niyabuya before no time send be tackle deed and tackle deed phela hayi ukuthi ngibuza mhlambe ngoba ngisidomo angisidomo makushona umuntu abazali ngabashonile kuyahanjwa kuyo apply ukuza i-estate yangithola makwenza i-estate abantwana babizwa bonke bakamufi nonke diyeledar njengoba ningibize nonke nina la yezwa nina ngisho ningibize nonke la ningibize nonke la nale emasters banibiza nonke yathola ayikho lento ukuthi kubizwe wena nomntana kalokuza kababumkhulu rini and then bese niyenza hey Moses ayikhona Moses wena nomkakho niyazi ukuthi like niyenzeni and uyazi ukuzubona ukuthi lento le whatever it is akaphumi kahle la kuwela yamuza uthini umpofana lapho uthi umlungu lapho yena ufuna nje kuphela into zibe right he doesn't want to interfere ngendaba zendlo ini mara he is here to support that's a good leader and uleader kunjalo kuma estate njengoba ngithi kuye umnikazi wedlwane akusho ukuthi ashiye umuzi wakhe bosisi azokhonya la no you need somebody ukuthi like niyazi mara sinobhuti omdala sinobaba la ekhaya makwenze into serious kulandwa like yena ngoba umuntu wesilisa ngiyangizwa ngithini ngoba vele sihlala sibadinga naye ngike ngimtshele ngithi mara malume lento yakho yokuhambela kude mina ngizwisisi ngoba siyakudinga hayi Moses akafuni simdinge awuyabela umusabiyele kuMoses so Moses lento yenzakela ane uyezwa bekuba ukruku niyenza ubugebengu nina wena nomfazi wakho niyenza ubugebengu and into eso yabona amazenzakala so normally ilo mfazi ebusuku lethi scope yakho ayibeke la ilokuze nemabeleni la Moses manje indaba zendlu uthini Moses ngendaba zendlu nawe manje wena uthini angazi wena uthini hayi mina bengithi siyosayina ngiqale kusayina nalofo zokunisayinile umshado i-community wani sayinile
Niyenza umshado. Nisathi beni kube bakhona labantu basayini. Basayine nini ngoba basayine lento bahlala ekhaya. Ngisho lamaphephe engwaphethe la ayasho ukuthi baba ubhalile ukuthi uMoses ngimkhiphile endlini ini kanjalo. Nanka amaphephe. Mina ngibuze mabasayini uMoses nomfazi wakhe. Besingekho. Ngoba nomshado kaFred sawubona noma ngabe besingekho besisayina sawubona umshado kaFred. Lona ubonanga. Umshado wakho awubonakalanga Moses. Awubonakala umshado wakho. Bashada commissioner. And Nasho kamuhle. mabaqeda bayohlala ekamereni likamama kanti bekangamfuni umakoti umama isho ukuthini lelo balala ekamereni kamama kumanje yena umakoti uhlala nendoda ekamereni likamama nobabami indoda yiphi kule indoda lapha amanye Moses manyalamuni la ungifake kuwo kodwa mara Moses awungenile baba naye uyazi kule indoda uyazi Moses hayi ndoda ngiyazi uyazi angeke angazi Moses udlala umfazi or intombi yenye into manje umfazi wakho bamudla bamdlele phezulu ekamera lika mamakho ekamera lika yise what kind of a disrespectful is that Moses hamba qosha lo mfazi wakho lapha endlini you don't need me for this wena kumele sukuma njengendoda uyoqosha lo mfazi wakho and ngiyakubona uyindoda emile 6 feet lokuza 6 feet tall think you weigh about like 87 kg ngiyakuhlule lokuza lo mfazi ulethe uwe mukhiphe kuzoba nokuthula Kunento ebonakele la. ungeke umfazi alale indoda empedeni kayise Moses mina ngikwazi ukulala indoda hayi kulala nani angikwazi ukulala kwalo kwabuphisa abantwana bakho awulokuphiza labantwana bengidawuta kithi labantwana bakomhlaba amajazi manje manje lo nikhuluma hayi mhlambe labantwana bakho abantwana ba right laba akawafundi lamahlabangani Moses khona disgrace Kule lona yendaba yomshado ubaba washona ngo97 nabo ngathi bashada later ubaba ngathi washona ngoSeptember mangaphazama bona bayoshada ngoNovember ngo 2099 yilaba divorce khona ngicosha khona bashade nini 97 99 late Uthole kamuthi 99 Uthole kamuthi uyabo ukuthi bekafuna yona lendlu lomfazi Morges madala hayi khona negative Moses uthini ngalento Moses uthini manje ngitshele wena ucabanga senze njani manje kwenze njani manje vele fela hambe uba kusekibo la akusekwakhe futhi itackle deed le uyavuma kule tackle deed le niyenze ngomkhruku wena naye hayi ngiseze because manje kwakunabantu abasayiniswayo vele lapho bagcwele vele lapho abantu ngihleli nabo abantu aba-relevant ngihleli nabo abantu abangekho relevant for lama tackle deed bakhenika imoto ngale abanye ngale la bekumele babizwe ngihleli nabo la so manje kunabantu ebakhona ibaphi labantu lawo i-secretary lapha kamuhle make me understand did you tell them at least onganani ukuthi nomhlanje ngiyosanele tackle deed ameni kancane did you ask them ukuthi nomhlanje ngiyosanele tackle deed as your sisters angazenza kanjani phepili kubo la watshela kanjani did you tell him this is your only brother did you tell him ukuthi niyosayina kusasa ngitshele Moses uyomtshela ukuthi kusasa kuyosayina nami ngangazi kuyosayina phela mangila nobhuti omdala uthi ukwazi phone Moses ifone ayikho amafoni i-decision engaka i-tackle deed uthi wena bathi uyilokuza wena i-tackle deed holder utheni uyibambile sithi i-tackle deed holder or tackle deed owner le term now liyakishaya is the tackle deed owner or tackle deed holder because now you hold this for a little bit hold it ngilungisela and I'll bring it back thank you sir thanks for holding it put it back that's all awusenalo but le yakho le it was not hold because wena usayinile lapha ka sign ka temper wa 10 cash mean Moses imningazi wenda uqi that's all I started take it back it's not holding why was le ultra table term lika ka hold Moses ngicela usise lapha kuyindaba yama title deeds bathe
mase si checka njengoba ngisho ngithi kudala sihamba sathola ukuthi indlu bayithenge nge 90 rand nge 90 rand 90 rand indlu yasekhaya ayithenga Moses and Nelly asazi to from whom lamaphepha lawo Asazi from bengwaphethe la whom? abuya Alberton lawo nakhona ukuze basikhiphele bebangafuni uPro Bono wasinika amaphepha so besithi masifika nephepha lese Pro Bono basikhiphele whatever efilini bangafuni ngalo kulaphume khona lamaphepha lawo ashoyo ukuthi ubaba wamkhipha uMoses endlini nama reason wakhe na Kunama reason la. Yes. Get to the reasons. Let me see the reasons. now Moses. Yenza nje umuntu omdala le. yi writing yakhe lana ubhalele but uba wasayina This one. yonke lento into zingababa Moses. Moses. Na imbhalo esipoko la sibhala isipoko la before smwathi. Ethi ngibona. Hayi. ikhona nale Afrikaans nazi zonke izo lezi ziya lapha efilini You know what? Le ngwadi le ngizoyiveza lapha screen yabantu bayibona ne. In office reporters the follows that he had on argument with his own Mr. Moses. He has an argument with his own son, Mr. Moses. Who hello Moses? Begin his sons. Yes, ngizoyiposta lapha zoyibona ne. Bamba la sizwa. okay Repenting the but in regarding or funda regarding the spot on the he but cannot on be there. sisi wami now when I say yafana mina now you know helping me here. Yes ethi ngifunda Mr. Hlabangwane bracket angisho in office report as follows. I that he had an argument with his son Mr. Bracket Mr. Moses ane Hlabangwane and his son's bracket again wife regarding the spot on which the son was two ipogolo was two Moses la amagama buya kuyisene and uyabona ukusogoliwe la kula magama afayo kahle ku ball pen bekukuningi obengakhuluma uyiso kuzalayo uyabona kahle ubabakho akafuni lapha kulo yaMoses nokho ke sekushara ikhulu ke manje because before into eziningi kumele umuntu lo mama lo phuma kanjani ngoba nala ithi please warn Mr. Moses Hlabangwane and his family to vacate has cancelled their lodger's permit no address please no arrest please yeah kusho ukuthi bekam advocate la angabara ukuthi angaboshwa wacela ukuthi angaboshwa okay all right affidavit yes Moses way Hlabangwane kuyenzeka yabona nathi sinazo ezinye zenkinga ukuthi la sukeni izibizele zona emakhaya kithi la sibuya khona it's just that we accept yabona so wena uhambele phambili ngiyayibona lokuthi wabakho mhlawumbe engakufuni inane amarizi aswazi amarizi wakhe manje ngoba usemgodini angisho manje but uhambele wonke umuntu phambili wenza into oyenzayo nonkosikazi wakho yathola the first step ekumele ubathini sindlule kuso ukuthi wena uqolise la kubodadwenu kumfowenu ukuthi yazini ngisorry kwenzeka sona so because now if you don't want to confess and telling us the truth silento soyakhele emangeni mos these people they know ukuthi lento le labantu badala lapha they know ukuthi ekhulumayo amampunge lawo
So what is the truth? Ukuthi besingekho besikhona noma baxabana nobaba besikhona ngoba the last day yazohamba uMoses bahamba vele bacabene nobaba uMoses wahamba shaye ubaba ngencindi ukuthutha kwakhe ahambe ukuhamba kwakhe ayohlala le la hlala khona sikhona endlini ukuhamba kwakhe leso sikhathi ndoda Tyson Moses ngiyadumala ke manje uyise umchanga right wena khalati bokuphi khalati beka sisemncane lo bawusamdonsi ngani ngamathela umdonsi ngamasandula hlelele na is not right okay ke yazi lento yenu is cursed yazi this is a curse angisafuni ukufunda tasifundeki lento zaniphokozeni lezo bekana ama corporation njani ngokufunda kanjani ntwana signature abo doctor hayi ngizoyibeka lapha ntwana wonke umuntu uzofundela lapha ya nkosi laki amanye udrejwe ngabona okay mbukeli lapha ekhaya le story leso kwamanje and it's obvious ukuthi lendlu le ibelonga kulabantwana baka Hlabangani ane ngicela nifunde lapha ekhaya especially abantu besilisa man lobuhlathi lobo ukuthi mawuthanda ngayo yonke into uzuphana ngamafa ongaso wakho nangu baba la uphane ngeyifa likayise ifa kumele lihambele like wonke umndeni uyiphe uzibanibani akumanthi yobani lo mama igama lakhe uneli waneliseka ke ngelo kuze wasitika uneli waze waneliseka ngeyifa likaHlabangani abe into kaHlabangani angayifuni abantwana bakaHlabangani ukuthi bazalwa uyuneli kuthiwa basetilongweni indlu yasekhaya bekuyindlu ya wonke umuntu yabona mawungama la ngaphandle uphakamisa isandla uthi yakaHlabangani wonke umuntu umama mbekangenisa wonke umuntu bekaxolela ukuthi thina silale phansi ekitchen ekhaya ama plate bewaphakelwa phansi ngeChristmas kwakuphakwa phansi kudla abantu ekungasiba sekhaya thina sikhule nje sazi ukuthi ubhudi family ubani family mara manje sihluleka ukungena ekhaya kukhona komunye unyaka saze saphuma siphetha amabhodo usiswetha yenza umsebenzi ayisenzele umsebenzi wabantu abadala ukuphahla wasiqosha uneli namabhodo angawashwanga kungakaphakelwa abantu sahamba namabhodo angcolile amabhodo uMoses uparalyzed akasakhuluma usoloko ngibele microphone yami kanje ngiyayithatha manje angiparalyzed manje aningitsheleni la you telling me ukuthi kahle kahle imisebenzi ayisayenzwa kahle kahle ngicela zanke senze umsebenzi esaphila ba Shuthi kahle umsebenzi sigcina ukuyenza masingcwabo baba nasingcwabo baba azange niliyogeza ukuthi namanje no emgezo ke baba sagezela ka bhuti nakhona sesiyocela ukuthi at least sikihlambe ka bhuti ubhuti Mfred yes zanga basivumele singene ngokuthi silahlekelwe yithuna lika mama njengoba besifuna ukwenza umsebenzi masizocela ubhuti wethu wase Whiteville besithi sifuna ukuhlanganisa lezo zinto ngoba labo baba laba bale ebukhosini bathi into maningayenza mhlambe noma ningayenza ikhanjanyana elingasilutho omama enangaziveza umama kaveli namanje iTombstone yakhe ikhishiwe ethuneni ilahlwele ephumlana umuntu wafika wabeka ithuna lakhe phezulu fanele sikhiphe i70,000 ukuze uzuma lela thuna bazo check amathambo so ithatha phere leyo mali hayi bantu benkosi hayi kuningi ngiyayivala ngiyobona lo mama lo munye ithuna lika mama lilahlekile and siyazi ukuthi libekwe la ngoba Tombstone ukuthi lilahlekile uthi ye athi uyenzela umntwana umsebenzi makafika lapha wathola ukuthi uyafona hey ithuna mama lo Fred and into engisho mina ukuthi lilahleka kanjani ngoba ithuna lika mama labe kwamantombazana babeka ilitshe elincane laphezulu ithuna lokuqala kwafika usiswethu omdala azositshela ukuthi why sibekela umama ithuna lomntwana iTombstone yomntwana balikhulisile phezukwale litshe basusa leliyani babeka iTombstone ekhulu mara sathi masibuya sathola kususwe leya Tombstone bayithatha bayoyibeka ephumlana kumanje umama simazi ukuthi asimazi
All right, guys, I'll do another video specific about I'll follow this story salituna ngizosilandela ne. Thanks baba, siyajabula kakhulu. But okwamanje back to Moses. Thank you. Moses umqeda amandla. Ingono lezi umchayi wangiqeda. Moses uthini? Hayi kusenawo amagama amade. Apology. Hayi polisi kudala ngasho. Wathi? Uxolisa uthi Mawukhulumela usho ndoda yaxolisa mhlambe la kanti icaps lakho. Uxolisa for ini Moses? Ngingasi intentional phezulu ngoba nami ngabizwa wathi asambile. Mase hambila kasabuya sitshela ukuthi bekayenzani officeini or uyile officeini. Angithi kufanele asho athi ngibuye officeini kwenzeke ukuthi ngoba sihleli thina sithi hayi uMoses uhleli masiye ekhaya siyaxoshwa. Naku sekayaqoshwa naye manje. Uyakhala umntwana manje, ukhalisa umntwana manje. Baqosha yena manje besingenandaba kuba ukhona endlini. Akekho nasendlini ngoba at least yena besizomela estradeni. Moses sicela usiphahlele ekamereni kamama. Lelo kamereni kamama yilelo abalala kuyo. Yinto engilimazayo leyo. Bebalala kulo lelo kamera. Moses. Moses, awuthi ukuthi like sorry ngafojile kuza ngafoja omamela lento yenza ngomgunyathi ilokuthi activity and umgunyathi wakhe yabona uye ukwatiswa namathonga wakini ulakala baphansi lo bakwatile manje baflathela kwasana wonifana ngefa Mara baba noma angazange afoje angithi uyabona ukuthi kufojekile akalungise umalume akalungise and la masiphuma la ngizokhuluma ngendaba zokuphahla ne uyezwa sandwa sami uyezwa uMoses ningaphinde niphahlisa uMoses thatha nikhuluma nekhele lidala la ayisekho indlu kagogo yiyo le ningaphinde futhi angimhlebi nangula ningaphinde ngiphahlisa uMoses because uMoses uba buhamba so umchayenge lokuza ngenkulukazi lokuzincida ngisho uye wacela uxolo ayibaxolelana uyakwenza inhlambululo lecala leli alikapheli le so bathi kanjani labantu bakacala athi phansi yimi uMoses inini they not going to listen they're gonna come imbuzi zabantu zingafeli mahala la ngithembe Moses yazini manje bathina inkosi kaMahlangu vele maybe it's timing ihlangana nayo lokuza uMahlangu I know about like imisebenzi yakhe yenza ngaphela ukuze neDavidton yeah abantu abafona they always recommend ukuthi like uyazi ngathi ungabona inkosi yabona Mahlangu usitawuhlangana bathina inkosi yami ngizobeka ilanga ngize futhi ngiyahlonipha into ukuthi nobukhosi phakathi yeah sohlangana ke nolokuza nonkosi right back again to Moses bafethu mina ngicela niyongibonisa lo muzi lo ukuthi like lo muzi lo ukuphi kwentakalana uyangizwa sihamba sonke manje siya lapho ithi abohlabangana nami nguhlabangana Ngicela ukucela ukulona la. Ngiyogcina besiye eloneni kwagcina kusekiwe ecourt. Icourt ekhona yabanjwa umhlekazi. Kwangena umalume omncane nosisi. Wathi umhlekazi ayikho into enzoyenza indlu yakhe. ubani Umhlekazi wathi nithayephi umhlekazi uthi ndleka bani ikamakoti no angeke uzumblame umhlekazi they don't know the background story. That's why they give me the background story first. And besides, umhlekazi is doing this thing in legal wise. I don't do them things legal wise. Mina ngifuna kwenzakala into kumele yenzakala. yes Ngiyangizwa ngithini? Because wonke umuntu obukele ekhaya they can tell actually lenkinga le. You see justice system. Remember we're using a Dutch law but in a system so they interpret our laws ane ezo ngendlela yabo yale lokuze ne Europe that one so some of the things they don't apply it ngisho ukuthi like they don't give us sense yantona
and kunenkinga besingabi nazo thina abantu yangithola that's such problem thina we didn't have attack leaders abantu abamnyama yes we did have land big lands mara bekwaziwa with our laws awesintu ukuthi makushona uhlabangani ubaba uzongena awusifikisi kude man yangizwa awusifikisi kude ngalo ukuthi umthetho noma ngazi bekuthatha noma bekuthatha baqale bamhlanzise whatever bamhlanzisa wona bamfaka emabhavi bamgeze babona uclean nakaphinde ebheda ke bamfaka isibhaqo ke kusho ukuthi usile uyangithola manje bengicela ukubuza njengoba uthi siya ekhaya ubhuti ngoba une protection order uzongena yena uMoses ngizwe bathi i-loan expireile yakudala uyawuzwa ke lo mthetho uyawuzwa lo mthetho ke lo mthetho kalokuza bathini lo mthetho kaGeorge ukuthi usibekaphi bakwenzela iphephanyana i-A4 page printed with black and white ungabusangena kwakho ungabusangena kokwenu uyangithola eyanile profession order yanini mayakudala angisayikhumbula yakudala ikubeka evalweni mari ihlala ikubeka evalweni yazi mhlawumbe i-expiry lesiya yakhe basahamba kwasala bakuvuleleke hayi seye-expire senabo ma-10 sithi siyayake bayosala bakuvulelele kodwa almost this protection order seyineminyaka nawe masiphuma lapha Moses hamba la uyomenzela i-protection order yakho wena mshaya nge-eviction kumele ushaye i-eviction hamba funa evict bafethu siya kule ndlu leyo lesitori esihlangene lesima kunenamathuna alahlekile la so ithini siya khona siyozuthi like sisima njani hey no wonder why kudala lokho ningifonela yazi dalo yabona indaba zinkulu lezi I'm not sure if I would able to crack this one la kuningi la inkinga mangithi angiyiboni kodwa ayikho kude nami yebo ngihleli nayo asabe siyabona ukuthi izala nkomo muhle boss hai masibena ngiphendula leyo ukuthi nithi nginiqoshile anginiqoshanga angizange ngiqoshe Serious? uyakusaba angishadeka ingaki ushadeka ingaki ushadeka ingaki